Umqeqeshi weBafana Hugo uvumile ukuthi kungenzeka ukuthi umdlali weMamelodi Sundowns uThembinkosi Lorch abuyele eqenjini lesizwe. uLorch usefomini enhle selokhu asuka ku-Orlando Pirates waya kuMamelodi Sundowns ngoJanuwari. Usebhalise amagoli 5 nabasiza abathathu emidlalweni engu-13 kuze kube manje. Lelo fomu seliphakamisa ithemba lokuthi angasabuyela eqenjini lesizwe lomdlali oneminyaka engu-30 ubudala. Kuzobe kungekhona okokuqala uLorch enyene eqenjini leBafana ekhuluma esithangamini sabezindaba ngaphambi komdlalo okuhlungele AFCON ka-2025 neCongo Brazzaville. uBros uthe isango savuliwe kulomgadli odabuka eFree State. uLorch ungumdlali owaye kuBafanaBafana eminyakeni emibili edlule, kusho lo mqeqeshi waseBelgium. Ngakho-ke ngicabanga ukuthi ngingabala amanye amagama angu-10 ebesinawo kodwa angasekho manje. Ngaqala ukwakha iqembu eminyakeni emithathu edlule. Mhlambe kwakunzima kwabanye abadlali ngesikhathi ngibabona futhi nganganeliseka. Khona-ke kulungile ngaqala ukufuna abanye. Ake sithi eminyakeni emibili ngineqembu engilifunayo, ingqondo efanele, izinga kanye nokunye. Uyibonile imphumela besinayo. Ngakho-ke angisiboni isizathu sokuthi ngibuyele emuva eminyakeni emithathu edlule ngithi oyebo nalo bekhona. Lokho okwedlule akusikho kwalesi sikhathi, kodwa-ke wonke umdlali uzoba nethuba lokubuya eqembini lesizwe uma enza kahle. Uma kusasa uLorch eqala ukwenza izinto ezimangalisayo kuSundowns, kulungile. Kungani kungafanele abe nathi ngaleso sikhathi? Kodwa kulona iphuzu namhlanje.